Sekuvele okushaqisayo ngentokazi edlulile emhlabeni uSinezifiso Zondi obedume kakhulu ngelika SLAYBHINCA. Ngenza kwethu nginibingelele ngiphinde nginamukele kule channel ehamba phambili keze lami igama ngifeza ukuthi ungakho uma lo bathi la sibona ama-comment mawuthi umusha la ekhaya sicela nje show to subscribe ungagodla ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Ngenza kwethu sekuvele okushaqisayo ngentokazi uSinezifiso Zondi uSLAYBHINCA. Abantu bazibuza baziphendula ngenxa yokukhulu ukuzuma intokazi edlule ngaye emhlabeni. Kuzokhumbula ukuthi kusabalele izindaba ngalo suku lakuthange ukudlula emhlabeni kukaSinezifiso lapha abantu bakubalula ukuthi intokazi engathi idlule ngengozi yemoto. Sekukhona ke enye video sisabalele enkundleni zokuxhumana omunye usisi ebonakalele lembedeni echaza ukuthi kwenzakaleni ngaphambi kokuthi kuze kufike phambi kwesigameko. Usisi ukubalula ukuthi usebenza kwelinye lamahhotela eMuse Cafe nokuyilapho ekade basikhiphe khona nabangani bapho kanjalo futhi nesoka lakhe lapha. Nokubalula ukuthi bafike ba-order izinto zika 10,000 ke nokuyilapho ekade bezijabulisa khona. Kuthe sokumele bakhokhe bashaya bachitha bangayikhokheleli ibhili ka 10,000. Abantu ke bakhuluma baphawula kuyivideo yalusisi, abanye basho kuhle abanye basho impela ukumthuka ngenhlamba ukuthi kungani akhuluma izindaba ezinjena ekubeni umuntu obekade intandokazi yabantu abaningi adlulile emhlabeni. Kodwa ke ukuchazela usisi ukuthi naye wenziwa ubuhlungu bento abamenze yona ukuthi ibhili ka 10,000 kuzomela ikhokhele yena. Ukuchazele usisi ukuthi ukutholile impela ukuthi intokazi idlulile emhlabeni ngoba izamile ukuthi athathe izinambolo zakhe ku Instagram kwazise ibizo nomemulo lapha bese elandela lo post wathola inamba yakhe uSLAYBHINCA wazama ukuthi amfonele, kodwa ke wathola umuntu wasemchazela ngesimo esithe ukubehlela ke lapha. Ukuchazela ukuthi kulabo basesibhedlela impela uyayifuna imali engango 10,000 ngoba impela akakwazi ukuthi angakhokha imali engaka ekubeni asebenza kanzima. Ngaza kwethu elona udaba namhlanje ngininika lona kwesengezweni mhlawumbe ngakuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba olubuhlungu kanjena olubucayi kanjena. Sihlangana lapha kwi-comment section sidingide lolu daba. Bekuyona ivideo namhlanje, niphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngakhohlwa ukusubscribe, ukulike kanjalo futhi nokushare okukhulu kunakho konke.